uKhuzani uthwele uKhuzani uthwele akekho umculi ongathenga imoto ka 2, something million. uKhuzani nje uthwele kusha abanye abantu ekade ngibezwa ngedlulela ngendlela bethe yaseMandaba ithwele. Uyabona angeke waphumelela empilweni uma usakwazi ukuhlulwa ukuncoma impumelelo yomunye umuntu. Uma usahluleka ukushayela omunye umuntu ihlombe angeke wakwazi ukuphumelela empilweni. Izinto ezinhle ziza kubantu abakwazi ukubona izinto ezinhle kwabanye abantu. Uma uhluleka uku-appreciate into enhle oyibona komunye umuntu bese wena uphilela ukuthi uyohlezi ugxeka ngisho isidingo singekho, awusoze waphumelela, uyohlezi unenhliziyo enenzondo. Siyambongela uKhuzani, siyayibongela eyaseMandaba ngonyanyavu lwemonto enhle. Engithemba ukuthi ngoba nami sengimbongele nje sengizolithola unyanyavu lwemonto enhle ngoba ngimfisela ngokusuka enhlizweni. Lenzondo engake ninayo bafowethu umuntu uma ephumelela nithi uthwele. Kazi wena mhla uphumelele uyofila kanjani kuthiwa uthwele wazi kahle ukuthi usebenze kanzima. Khona abantu abangalali la abasebenza day and night. Uma seberipha sebevuna abakutshalile bese kuthiwa abathwele. Awuphushe nje nawe uzwe ukuthi kuyoba njani mase kuthiwa uthwele kodwa wazi kahle ukuthi ngoba ubusebenza kanzima. Niyayazi mase eyaseMandaba bafowethu ukuthi isebenza kanzima, iyaqashwa nje. Manje umuntu mase nimonela igama senimgxibha ukuthi uthwele hayi bafowethu.